95 inkosi bosokuqhama kwebandla. Ngiyalithanda ngokulizwa Nenhliziyo yami Asibonge. Amen. Ngesonto elidlule kube nesimemezelo sokuthi asilinde. Sicele uNkulunkulu ukuthi asikhumbule ngoba kunesifo esivelile emhlabeni wonke. Manje ke lesifo asazi ukuthi njengoba silubhubhwane nje sizosihamba sifike, kodwa thina la sasitsheliwe ngalesifo ukuthi sizofika, kodwa akuzange kwakhulunywa okuningi. Yathi nje ingilosi kunezifo ezimbi ezizovela ezingakabanawo amagama azo. Asazi-ke noma kusekhona ezinye ezimbi kakhulu, kodwa yathi lesi sifo sibi kakhulu noma lezi zifo zibi kakhulu. Isifikile, isifika-ke ithi asilinde sinikele kuNkulunkulu ngama-20 rand, sicele ukuthi lesi sifo singehleli la eSouth Africa siqeda abantu, nathi sivikeleke kuso. Asazi-ke ukuthi uNkulunkulu uqondeni ngalokho, noma uNkulunkulu noma uSathane, asazi. Kodwa njengoba ngike ngasho ngesonto elidlule, sisazoqhubeka silinde nangesonto elizayo, sizobe silindile. Labo abakwazile ukulinda, inkosi babusise. Amen. Ngizofunda incwadi yabahluli 13, ngiqale kuvesi 15 ngiya kuvesi 22. UManowa wayesethe engilosini kaJehova, ake sikulibazise sikulungiselele izinyane lembuzi. Ingilosi kaJehova yathi kuManowa, noma ungilibazisa angiyukudla ukudla kwakho. Uma ulungisa umnikelo wokushiswa, uyakunikelwa ngawo kuJehova. Ngokuba uManowa wayengazi ukuthi ingilosi kaJehova. UManowa wathi engilosini kaJehova, ngubani igama lakho, ukuba lapho esenzekile amazwi akho sikudumise? Ingilosi kaJehova yathi kuye, ubuzelani igama lami? Lokhu liyimfihlakalo na? UManowa walithatha izinyane lembuzi kanye nomnikelo wempuphu, wanikela ngakho kuJehova edwaleni. Yase yenza okumangalisayo ingilosi, uManowa nomkakhe bebuka. Kwathi ilangabi lisaphuma e-oltare lenyukela ngasezulwini, ingilosi kaJehova yenyuka elangabini le-altare, uManowa nomkakhe bebukela, bawa ngobuso emhlabathini. Kepha ingilosi kaJehova ayiphindanga ukubonakala kuManowa nomkakhe. Khona uManowa waqonda ukuthi ingilosi kaJehova le. UManowa wathi kumkakhe, siyakufa nokufa, ngokuba simbonile uNkulunkulu. Kepha umkakhe wathi kuye, uma uNkulunkulu ubethanda ukusibulala, ngabe akawemukelanga umnikelo wokushiswa nomnikelo wempuphu kithi, futhi ubengeke asibonise konke lokhu, ubengeke asitshele izinto ezinje. Amen. Le ndaba kaManowa indaba enkulu. Ingilosi yafika okokuqala kunkosikazi Manowa kaManowa, okwesibili yayisifika kuManowa izokhuluma ngokuzalwa kaSamsoni. Uma isifikile-ke ingilosi la ekhaya, uthi-ke uManowa, akungcono sikuhlabise. Ithi-ke ingilosi, uma ningihlabisa ngeke ngikudle lokho kudla eningihlabisa ngakho. Kodwa oningakwenza ukuthi nenze umnikelo wokushiswa niwenzele uJehova. Umnikelo wokushiswa ke abantu abaningi abawazi. Thina siyawazi ngoba sawufundiswa ingilosi. Umnikelo wokushiswa uNkulunkulu uma kwakunikelwa kuye wawuye ungahlabi bese leyo mbuzi uyidla. Kodwa wawufike uhlabe njengoba kuthiwa nje kwakusetsheni. Kwakufike kubaswe umlilo bese leso silwane sibulawa bese sibekwa phezu komlilo sishe size siphele. Ngenkathi sisha intuthu yaso iya ezulwini. Leyo ntuthu eya ezulwini ke iwumnikelo yokushiswa. Niyakhumbula ukuthi wake wakhuluma lokhu uNkosazana wathi ngenkathi sithi sifuna ukumnikele ukumhlabisa simemukele wasibuza uNkosazana ukuthi nezwa ngobani ukuthi ukhona umuntu ohlatshelwayo ngaphandle kwaNkulunkulu. Nale ngilosi yasho njalo-ke yathi noma ningangihlabela mina ngeke ngudle into ehlatshelwe nina, kodwa nikelani kuNkulunkulu, ninikele ngomnikelo wokushiswa. Uthi-ke uNkosazana thina Samukela iphunga lamanoni omnikelo wokushiswa osuke unikelelwa uNkulunkulu. Thina semukela iphunga lamanoni omnikelo wokushiswa osuke unikelelwa uNkulunkulu. Siyaye sikhangezwe uNkulunkulu ngoba thina singamadodana namadodakazi akhe, kusho ingilosi. So ke nalapha ingilosi yayibatshela lokho ukuthi cha, uma nifuna kuba khona into eningenzela yona yenzeleni uNkulunkulu. Nangampela ke base bewenza lo mnikelo wokushiswa, kodwa bathe mabekwenzile lo mnikelo wokushiswa Ingilosi kaJehova yayisingena elangabini, isikhuphukele ezulwini. Lithi-ke iBhayibheli ngenkathi bekhuluma nengilosi babengaboni ukuthi ingilosi. Ngenkathi bekhuluma nengilosi babengaboni ukuthi ingilosi, baze babona ukuthi ingilosi uma isingena elangabini, babona ukuthi hawu, kanti umuntu wasezulwini lo. Ithi ke uthi ke uManoah sizokufa ngoba sibone uNkulunkulu. Akashongo uManoah ukuthi sizokufa ngoba sibone ingilosi, kodwa wathi sizokufa ngoba sibone uNkulunkulu. Unkosikazi wakhe wathi cha, ngeke sife ngoba uma uNkulunkulu beqonda ukusibulala ubengeke ewamukele umnikelo wethu. Uma uNkulunkulu ubeqonde ukusibulala ubengeke wamukele umnikelo wethu. Baningi abantu abavame ukuthi bethi bafuna ukuba bebone ingilosi esihamba nayo. Naku Facebook khona osho njalo wathi Mpanza, ngicela ukuba ungifundise iBhayibheli, ngicela futhi ukuba ungibonise lengilosi ohamba nayo. Wakhuluma nje impela serious, ngabona ukuthi serious lo muntu. Uthi ke lo muntu angiphiki ukuthi uhamba nengilosi ngoba izinto oyikhulumayo ejulile ziyabonakala ukuthi uhamba nengilosi. Komunye ukhuluma leyo nto, umshumayeli uThusi umphendule kahle. Uthi umshumayeli uThusi, Niyangixaka nina ngalokhu nokuthi nilokhu nithi nifuna ukubona ingilosi. Uthi nina nihamba abathandazi, nina nihamba izangoma. Kodwa uma abathandazi benitshela ngoyihlo ukuthi nangu uyihlo uthi uthi noma nangu uyihlo omkhulu uthi uthi, akakho okethi awungitshengisa ubaba, ngoba phela uyamkhomba kodwa angimboni mina. Akakho kesho ukuthi awungitshengisa ubaba. Nabathandazi uma bekhuluma bezobhula nezangoma ibhula, akakho umuntu okethi hayi wabonwa uwe wedwa lo baba lo baba wami, nami phela ngifuna ukumbona. Abakusho lokho. Uthi-ke uThusi, angisazi noma bekuwuThusi, uthi ubaba mkhulu wayehamba nengilosi, yayisasiyazi negama lawo kwakuzinzile, kodwa akukaze kube khona umuntu oyiNazaretha othi wakwayibona ingilosi ehamba nobaba omkhulu. Kodwa lo muntu uthi into engixakayo ngawe ukuthi le ngilosi ohamba ngayo ibonwa uwe wedwa. Uyezwa leyo nto? Into engixakayo ngawe ukuthi le ngilosi oyikhuluma ngayo ibonwa uwe wedwa. Uthi-ke nomuntu ngisho ubaba mkhulu wayehamba nengilosi uZinzile, kodwa akazi ibona amaNazaretha, ngoba into ebingamxaka ukuthi ebone ingilosi ehamba nami ibonwa abantu bonke. Ileyo nto-ke bekufanele imxake, ngoba into enjalo is impossible, ayikwazi ukwenzeka. But uma sekufika lapha kithi, they expect the impossible to be possible. Why? Why umuntu ebuze into oyazi kahle ukuthi ayikwazi ukwenzeka, bese kuthi uma sekulapha kithi bese ethi ngifuna ukubona ingilosi, kodwa engakwazi ukubona uyisemkhulu ekhuluma ngaye umthandazo ethi nangu uthi uthi uthi, engakwazi ukubona amadlozi, izangoma zikhuluma ngawo zithi idlozi lithi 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 lithi, uyihlo omkhulu uthi uthi. Akakho umuntu wakwabuza ukuthi wena gobela, ngifuna ukumbona nami lo baba wami. Mthandazi, ngifuna ukumbona nami lo muntu othi nangu uthi uthi uthi. Kodwa abantu bonke uma sekuza la esontweni bathi bafuna ukubona ingilosi, kodwa akusiyona ingilosi kuphela ewumoya eza kubantu abahlukahlukene. Nesatanism ikhona, amasatanist abanemoya abahamba ngayo, abanye bevuke behambe emoyeni, behambe ngalama satanist bobulala abantu. Kodwa akakho umuntu oke ethi kulomntwana ongena isatanism noma lo muntu ongena isatanism, nami ngifuna ukumbona, ngifuna ukumbona uSathane. Yini lo Sathane ebonwe uwe wedwa? Nami ngifuna ukumbona lo Sathane. Kodwa people believe ukuthi ingane ma ine satanism is i-satanist isuke inawo Sathane. But uma ngabe sekuqhamuka umuntu okhuluma ngengilosi, ngoba ingilosi ikhuluma ngento kaNkuluNkulu, bathi abantu hayi sifuna ukuyibona, sifuna ukuyibona ingilosi. Why yini ufuna ukubona ingilosi, kodwa uma uSathane ngene kubantu ungaze ngasho ukuthi ufuna ukumbona? Ngoba phela abantu abasuke bengene uSathane abakuphiki lokho, abakuphiki ukuthi kufika abantu abanjena bengithathe ngiye endaweni ethize ngisihambe siyobulala abantu, abakuphiki lokho. But people believe it, bekusho ukuthi no, laba bantu bane-satanist, kunje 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 kunje. But immediately uthi kunengilosi, people start asking questions, bethi hayi ngifuna ukuyibona leyo ngilosi. Why ufuna ukubona ingilosi? Ngoba you know very well ukuthi ingilosi is a spirit. Then how do how, ufuna ukuyibona kanjani ungaphiwe umoya wokubona ingilosi? Ngoba Njengoba uya kumthandazo, it's because you are unable to see the spirit which is your father, your dead father. You are unable to see uyihlomkhulu. Uya kumthandazo ngoba ungakwazi ukuya kubaba, kubona ubaba mkhulu wakho. Why do you believe ukuthi ama satanist, usathane ukhona emhlabeni? Ngoba ubona izinto ezenziwa ama satanist. Kodwa uma ngabe sekuza lapha ukhuluma ngendaba kaNkuluNkulu, ngendaba yengilosi, bese ethi umuntu, "No, awunayo ingilosi because angiyiboni." Why abantu befune ukubona ingilosi kodwa bengakwazi ukubona oyisemkhulu? Why abantu befuna ukubona ingilosi kodwa bengakwazi ukubona okhokho babo noyise asebefile, abathandazi bekhuluma phambi kwabo? Akakho umuntu okethi, "Ngicela ukuthi kungichazele ukuthi umbona kanjani ubaba, umbona kanjani ubaba mkhulu." No one asked that question because they know it's not possible. But why do they think that it must be possible to see ingilosi uma sekuqhamuka sekukhulunywa ngendaba kaNkulunkulu? Umdlalo kaSathane, umdlalo kaSathane. Le ngilosi esihamba nayo akusiyona ingilosi efika ngesibonakaliso, kodwa ingilosi efika exactly njengoba uManoah echaza, ingilosi efika exactly njengoba uManoah echaza. Uhlaleleni uzubone ngezenzo ukuthi ingilosi le. Ngisho ungamfica ehleli nami, ngeke uzubone ukuthi akusiyena umuntu, ngoba akanazo izandla ezisithupha, akanalo ikhala elinja elinjani elinjani. Naye uyintombi njena enhle efana nabo bonke abantu. Abanye abantu babe bethi, kakhulukazi amaNazaretha, ethi ingilosi ayikaze ibe umuntu wesifazane, ingilosi iwumuntu wesilisa. Kodwa mina nalo muntu oshoyo akakaze esibone isithombe sengilosi yomuntu wesilisa, akakaze eze sibone isithombe sengilosi yomuntu wesilisa. Zonke iy'ngilosi, ngisho ungathatha ilokhuze i-internet ubuke zonke iy'ngilosi kusukela emandulo endulo, uyoyithola iy'ngilosi ziwumuntu wesifazane. Kodwa uma ngabe ingilosi isivela lapha kithi, umuntu ethi ingilosi umuntu wesilisa, ingilosi ayikwazi ukubuka umuntu wesifazane, basho njalo. But mina ngathatha impela zonke iy'thombe zey'ngilosi, bonke abantu bebona iy'ngilosi, angaze ngiyibone ingilosi yomuntu wesilisa. Angiyazi nokuthi igqoka kanjani ingilosi yomuntu wesilisa. But ingilosi yomuntu wesifazane, zonke iy'ngilosi engangayibona ngezomuntu wesifazane. So the way uSathane okwazi ukudida ngayo abantu, abantu ngashona ilanga bedebate indaba ukuthi ngikuthathaphi ukuthi ingilosi umuntu wesifazane. Hayi, yini le ngilosi ibonwe uwe wedwa? Uthi ke lo muntu ufuna ukuthi ngimfundise iBhayibheli, ufuna ukuthi ebone le ngilosi. Uyabona ukuthi into engiyikhulumayo ijulile, kusho ukuthi ikhona le ngilosi, kodwa ke ufuna ukuyibona, ufuna ukuyibona. Angaze ngikufihle lokungaqala ukuthi sihamba nengilosi, angaze ngikufihle. Ngakho-ke angaze ngikuclaime ukuhlakanipha, ngoba angikwazi ukuclaima into engayile iqiniso. Ukuhlakanipha vele ngihlakaniphile, uNkulunkulu ngeke kuthume kubantu engakunikeza ukuhlakanipha. That is natural. Akakho umuntu ongathunywa kubantu enganikeza ukuhlakanipha. In fact, uma usunikezwe umoya kaNkulunkulu, uNkulunkulu uhlala kuwe. Ngisho ungangibuza ini ngokukholwa, I don't have to think about it ukuthi ngizokuphendula ngithini. Kuvele lokho kuzenzekalele ngoba umoya kaNkuluNkulu uhleli kini. Angeke ume uthunywe kubantu uNkulunkulu engahlali kuwo. Kodwa indaba yokuthi sizihluphe ngokwazi izinto ezothi mawuzazi zingakuse ezulwini akusho lutho. Ungayazi yonke into yasezulwini uye esihogweni. Ungayazi yonke into yasezulwini uye esihogweni. Njengoba silapha nje kunezinto eziningi eningazazi ngathi nathi esingazazi ngathi. Ngo-2005 ngenkathi kufika ingilosi engangithi mina umuntu uNobesuthu engitshela ngomkhokheli ngaba nokudideka ngase ngihamba ngiya komunye umuntu lo muntu lona waye ekade engibizile wangitshela ukuthi kufike ubaba ilanga kuye wathi uthena ubaba ilanga ngikutshele ukuthi uziphathe kahle ngoba uzoba umholi wamaNazaretha ngathi ngisadideke ilokho kwase kufika lengilosi engangayiboni ukuthi ingilosi nomkhokheli wayehlala nayo engazi ukuthi ingilosi yafike yangitshela yangitshela ngomkhokheli ngingamazi ngase ngihamba ngiya kulomuntu ngithe ma ngifika nje ngingena ngingakakhulumi lutho wayesethi lo muntu kasiguqi sase siyaguqa wayesethi lo muntu lo muntu wesifazane ozobuza ngaye ithi ingilosi angitshele ukuthi wathi ezalwa wayezalelwa ukuthi eze kuwe ezokudala yayisiyaqhubeka ithi kodwa akusiyena umuntu lo Kuphendulwe ingilosi yenziwa umuntu wesifazane ukuze ikubheke. Now lokhu kukhuluma akakho umuntu ongakuqonda ngisho umkhokheli ngeke eze kuqonda kodwa okwenzekayo ukuthi ngaqala ukuba ngibonane nomkhokheli sihlale ndawonye ngo-August kuthe ngo-September kwase kufika ingilosi ngempela isizohlala nathi uma isifikile ingilosi izohlala nathi yayisinikeza umsebenzi umkhokheli wokuthi engibheke Bayazi abafundisi labakhokheli ukuthi umuntu obheka i-security yami kunabo bonke abantu umkhokheli. Kodwa mina ngatshelwa ngingakamazi kwathiwa lo muntu ulethelwe lapha emhlabeni ukuthi ezokubheka kodwa umkhokheli akazazi ukuthi uyisima kanjani uwumuntu ngoba ula emhlabeni na uyibone umuntu kodwa umkhokheli ngenkathi ngiqala ukuhlangana naye Wayewumuntu kwesinye isikhathi owawuthole esenomlilo esandleni. No one can explain that. No one can explain. Akugcini lapho. Abantu bafuna ukuba bazi izinto beyihluphe ngezinto abangazazi engaphezulu kwabo. Njengoba siyilapha nje mina ngingwakwaMpanza ngizalwa uVeleni umkhokheli ungwakwaNxumalo uzalwa uMakubheka kodwa ezulwini akunjalo ezulwini akunjalo. Lokhu ngahlala nengilosi kusukela ngo-2006 ayikaze ize nangelulodwa usuku ikhulume ngoveleni. Akukaze kwenzeke ukuthi ingilosi ikhulume ngoveleni. Uma ingilosi ikhuluma ngobaba ikhuluma ngomthandeni. And umthandeni angimazi. Uma ingilosi ikhuluma nomkhokheli ikhuluma ngomcebo Mpanza ozalwa uMadube. Mina ngumthandeni Mpanza ozalwa uMadube. You see? Uma ingilosi ikhuluma ngobaba ikhuluma ngomthandeni ozalwa uMadube. Uma ikhuluma ngomkhokheli ikhuluma ngomthandeni ozalwa uMadube. Mina angimazi umthandeni, umkhokheli uyamazi umthandeni. Noma umthandeni umuntu ngempela noma kwakuwumuntu wasezulwini, I become confused. Because umkhokheli uhlale nobesuthu wazalwa wakhula naye waze wawuba wawugane ehamba naye kanti akusiyena umuntu ingelosi akusiyena umuntu ingelosi so kunina mina ngizalwa uVelemi ngigane uManxumalo kodwa ezulwini umkhokheli udadewethu umkhokheli uzala uyise umthandeni unina umadube mina ubaba wami umthandeni umama umadube leyo nto ngeke uze uyiqonde ngeke uze uyiqonde And must I now start thinking about it ukuthi lento isho ukuthini lento isho ukuthini no I just accept what I know and go and go on accept what I know and go on manje na ke njengoba sikhona nje mina ngiyamazi ngoba mina ngatshelwa ngomkhokheli nina nazi ukuthi umkhokheli umkami kodwa ezulwini uhlaleleni akaze ngasho ukuthi umkhokheli umkami umkhokheli ezulwini udadewethu sobabili sizalwa umthandeni sizalwa ngomama omadube umadube uyamazi umkhokheli wakhuliswa wuye mina kangimazi umadube lokhuluma ngazi umadube umama wami umkhokheli ngokwala emhlabeni ungwakwanxumalo uzalwa umakubheka kodwa uma umkhokheli akanaye uyise akakaze emazi uyise akakaze emazi umuntu kodwa ngokwala emhlabeni uyamazi kodwa akamazi akakaze benaye unina omaziyo akamazi unina akamazi uyise kodwa ukhona umama osanda kuhamba emhlabeni okhule wabazi ukuthi unina so the whole thing is so difficult uthi ke lo muntu ufuna ukwazi ukujula kwami ufuna ukwazi into mina engingayazi uzokwazi kanjani ngami mina ngingazazi uzokwazi kanjani ngomkhokheli umkhokheli engazazi yabo njengoba siyilapha nje sinobona kuqala ubona kuqala ubona umkhokheli yedwa uyangena lapha ehlale lapha esontweni emshayela ucingo behleke eqhamuke namahlaya nani nani kodwa ubona kuqala kuseni ngeke ngicabanga ukuthi ngezinye zalezi ingilosi eziwu-7 kwathiwa izohlala ngathi but akasiyena umuntu kodwa kumkhokheli uwumuntu ufana nathi nje Le ngilosi esihamba nayo kumkhokheli nakithi iwumuntu nje esihamba naye sixoxa naye sisho yonke into every day but we don't know how we don't know how and we don't have to question ourselves about it and say no no kusho ukuthi sime kanjena sime kanjena sime kanjena no izinto zala emhlabeni ayifani nezinto zasezulwini asifani abantu abaningi bazi ukuthi ubaba ilanga uzalwa ubaba ubaba mkhulu. Kodwa ezulwini ubaba ilanga akazalwa ubaba mkhulu. Wazikhethela yena ukuthi ezalwe kubaba mkhulu. Ezulwini ubaba ilanga ngesinye nje isikhulu sasezulwini nobaba mkhulu ngesinye nje isikhulu sasezulwini. Kodwa la emhlabeni ubaba ilanga uzalwa ubaba mkhulu. And that thing you to waste your time ukuthi ufunde ngayo ukuthi yenzeka kanjani stupidity in itself because ufunda ngento oyogcina uyiqagelela kodwa uma unamathela kuyo you will end up ungangenanga wena ezulwini you will end up ungangenanga wena ezulwini Njengoba silapha sithunywe uNkulunkulu. Ukuthi uyakholwa lokho noma ukukholwa akuhluphi muntu. Kodwa thina sithunywe uNkulunkulu. Kodwa ukuthi ngiyini ezulwini angazi. Kodwa into engiyaziyo ukuthi ngithunywe uNkulunkulu. Ngiyafisa ukuthi namhlanje nginichazele ngesimo sombuso wezulu. Ngoba noma nakho kungabalekile kodwa it will give you some insight in what we are talking about. IBhayibheli alichazi lutho ngombuso wezulu. uJesu waba khona la emhlabeni kodwa akaze sichazele lutho ukuthi ezulwini kuphilwa kanjani. Isimo sasezulwini sinjani. Uyathi njena ngivela ezulwini it ends there. Kodwa ukuthi esichazele ukuthi ezulwini kuyinto emi kanjani he has never done it. uJohane waba nesibonakaliso and kwakuyisibonakaliso ngezulu Kodwa uJohani noma waba nesibonakaliso ngezulu he did not go deep ekuthenini izulu into emi kanjani. Munye kuphela umuntu kwaIsrael owakhuluma wachaza kabanzi ngezulu nangezingilosi nangayo yonke into umprofeti uEnoch. And umprofeti uEnoch akekho eBhayibhelini. Kodwa iBhayibheli liyasho ukuthi umprofeti uEnoch wahlala iminyaka engamakhulu amathathu ehleli noNkulunkulu. Liyakusho lokhu iBhayibheli bese likushiya kanjalo. Kodwa ukuthi njengoba wayehleli noNkulunkulu njena what he was experiencing kwakhishwa eBhayibhelini akukho. I've got a book kaEnoch. So umprofeti kuphela owakhuluma ngendaba yasezulwini ngumprofeti uEnoch. Kodwa thina sichazelwe kabanzi ngendaba yasezulwini ngoba sesihlale nengilosi over 10 years isichazele kabanzi ngendaba yasezulwini engekho omunye umuntu oyaziyo ngisho ungathatha umKristu ngisho ungathatha abani akakho umuntu owazi indaba yasezulwini ukuthi imi kanjani ngoba indaba yasezulwini ukuthi izulu into emi kanjani siyitshelwe ingilosi evela ezulwini ithi-ke ingilosi umbuso wasemhlabeni ungumfanekiso wombuso wasezulwini. Umbuso wasemhlabeni ungumfanekiso wombuso wasezulwini. Uma iqhubeka ingilosi ithi ezulwini kukhona inkosi, the king. And leyo nkosi igama layo uJehova. Leyo nkosi iwumenzi wezinto zonke, umdali wezulu nomhlaba. Sitshelwa ingilosi. Ithi Niyabona la eSouth Africa kukhona upresident, bese ngaphansi kwapresident kube khona ama-ministers, kube khona amajaji, kube khona lokhu, kuba khona lokhu, kuba khona lokhu. Ithi-ke nasezulwini kufike kube khona uNkulunkulu, kodwa eduze kwaNkulunkulu bese kuba khona izikhulu ezihlala naye, and lezi zikhulu zibhaliwe la, zibhaliwe izikhulu lezi, ukuthi ngicabanga ukuthi isambulo 4 lapho okukhulunywa khona ngamalunga awu-24 ayehleli noNkulunkulu kwisambulo 24. Lamalunga awu-24 amele izizwe zakwa-Israyeli eziwu-12, amele izizwe zakwa-Israyeli. Kusho ukuthi isizwe nesizwe simelwe ngamalunga amabili, zihleli nezihlalo, nezihlalo zazo zihleli noNkulunkulu, ngoba indaba kaIsrayeli inkulu ezulwini. Indaba kaIsrayeli inkulu kakhulu ezulwini. Izulu lakhiwa ngabantwana abayishumi nambili baka-Israyeli. And namhlanje nalabo bantwana abayishumi nambili bazigidi ongeke uzazi ukuthi ingaki, ngoba njengoba silapha njena singabantwana bakwa-Israyeli. Amen. Singabantwana bakwa-Israyeli. Ngaphandle kwabantwana, ngaphandle kwalezi zikhulu eziwu-12, kunezinye izikhulu ezahlukahlukene zasezulwini. Uma uzofunda isambulo 7, kunengilosi enkulu enophawu lukaNkulunkulu. Iyona le ngilosi eyavimba ezinye izingilosi ukuthi ibhubhise umhlaba. Isikhulu leso sasezulwini. Isambulo 10, kunengilosi enamandla eyehle ezulwini yembethe amafu, yembethe uthingo lwenkosazana, enobuso bunjengelanga. Uma uya kwisambulo 19 verse 11, kunesikhulu esikhulu sasezulwini esiwumbusi wababusi, amaKristu kayethu uJesu. Kodwa uma ufunda leli khuza akuJesu, uJesu ekwisambulo uchazwe kahle. Lesi sikhulu esikusambulo 19 asikhulumi ngoJesu, kodwa ngesinye isikhulu esasinegama elingaziwa elaziwa yisosodwa, kodwa engutsheni yakho wakubhala ukuthi umbuso wababusi. Ithi-ke ingilosi uma ichazela thina, ithi mina ngingaphansi kwababa ilanga, mina ngingaphansi kwababa ilanga. Lapha eBhayibhelini kuyatshengisa ukuthi uJesu wayeney'ngilosi zakhe ikhulu. Ithi-ke ingilosi njengoba ama-ministers ngaphansi kwawo kunezikhulu zakhona, ama o director, o deputy director, o chief director, ithi ke nabantu abaningi, ithi ke ingilosi zehlukaniswe ngezikhulu. Njengoba njena usebenza ngaphansi kwa justice, ungaphansi kwa Minister of Justice. Yonke into engaphansi kwa-Minister of Justice ngaphansi kwe-Minister of Justice. Uma ngibe nenkinga ngeke ngiye ku-President, kodwa koyiwa kwi-Minister of Justice. I-Minister of Justice ine-allocation yayo kuyo yonke into, iyona esho ukuthi kakwenziwe kanjena, ukuthi kakwenziwe kanjena kanjena. I-Minister of Justice ithi-ke ingilosi, mina ngingaphansi kwababa ilanga. Ithi kodwa ubaba ilanga ithi kithi ninenhlanhla nina ngoba nithanda ubaba ilanga, ngoba ukuthandwa ubaba ilanga kuyafana nokuthandwa uNkulunkulu, ngoba ezulwini asikho isikhulu esingaphikisa ubaba ilanga. Kwakusho ingilosi ukuthi ithi mina ngaphansi kwababa ilanga ezulwini. Ubaba ilanga akasiyona ingane yomprofeti, isikhulu esithize siyimele. Ithi-ke ngithunywe ubaba ilanga ukuthi ngizofundisa ukuthi ubuNazaretha kungafi. Ithi kodwa ngisebenza ngani nami ngithunyiwe. Uyakhumbula umkhokheli ngelinye ilanga, sinenhlanhla thina ngoba sike sibone ingilosi isile, sike sibone ingilosi idabukile, sike sibone ingilosi ijabule, sike sibone ingilosi ihlabelela. Ithi-ke ingilosi, niyalazi leli iculo elihlatshelelwa ngamakholwa elelithi uma ibizwa amanye amagama abangcwele nelami libe khona. Ithi-ke nami ngizosebenzela igama lami, ngifuna ukuthi uma sekwehlulelwa ezulwini elami igama libe nabangcwele. Angifuni ukuthi ngibe ney'ngilosi ey'lahlile, ngoba ney'ngilosi, ingilosi isichazele kakhulu ngendaba yempilo yey'ngilosi, nokuthi kukhona iy'ngilosi ithi ingilosi kuney'ngilosi ey'hlale zixoshwa ezulwini. Ezulwini ziningi kabi iy'ngilosi ey'xoshwayo. Siyasichazela nokuthi uma seyifika seyixoshiwe zifike zenze njeni la emhlabeni. Lezi zinto esiyibiza kuthiwa amadimoni kusuke kuziyingilosi ey'lahlile ey'khishwe ezulwini. Ingilosi uhlaleleni akaze ngakhuluma ngedimoni, ukhuluma ngey'ngilosi ezimbi, ngoba ezulwini ayikho into eyidimoni, kusuke kuziyingilosi kodwa ezimbi ezilwa noNkulunkulu, ezila eyilandele ingilosi enkulu uLucifer. So konke lokho okwenziwa zingilosi zithi mayifika lapha zingene kithi zibe imoya, bese senza lezo zinto ezenziwe lezi ngilosi. Nawe you end up ulahlwa, kanti wehlelwe umoya olahliwe. Konke lokhu sasikufundiswa ingilosi, isifundisa ngesimo sasezulwini. Kodwa akusho ukuthi lesi simo sasezulwini nonke sekufanele nazi isimo sasezulwini. Thina isimo sasezulwini kubalekile ukuthi sisazi, ngoba sisebenza kakhulu ngokwasezulwini, sihlala nezingilosi, ngakho ke kunesidingo ukuthi ezinye izinto sizazi zasezulwini. Kodwa hayi ukuthi yonke into yasezulwini engiyaziyo sekufanele ukuthi yaziwe yimina, ngoba what is going to happen, uzokwazi into yasezulwini enganamsebenzi, engazukukusiza ngalutho, bese uyeka into yasezulwini ezongenisa ezulwini. Into yokuqala okufanele uyazi ukuthi ngizongena kanjani ezulwini, i-principle yokungena ezulwini, i-principle yokungena ezulwini, because le nto engiyikhulumayo ungahamba uyifunde uyicabange ngendlela yakho, wenzeni wenzeni, but it's not going to help you, not going to help you. Siyahlala nengilosi, ingilosi ima sihlale sifundelwa ukukholwa, kodwa ingilosi akukho Bhayibheli eliphathayo. Akukho sihlabelelo esiphathayo. Yonke into ivela esandleni sakhe. But does it mean ukuthi mangazi ukuthi ingilosi injani, ivela imi kanjani, ingilosi yenzani, sengizongena ezulwini ngalokho? Lutho. Ngafa ngiyesihogweni, ngazi yonke leyo nto. There are so many things esizaziyo ngengilosi. See, there are so many things esizaziyo ngendaba yombuso wezulu. Ingilosi iyakwazi ukuthi ulapha emhlabeni ikubonise ukuthi kwenzekani ezulwini, ikubonise ukuthi kwakwenzekani e, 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 emandulo, ikubonise la emhlabeni ukuthi usibani bani wenzani. All that thing ingilosi iyakwazi ukusitshengisa. But ukukwazi yonke leyo nto kungisizani uma ngingazi ukungena embusweni wezulu? Ukwazi yonke leyo nto kungisizani uma ngingazi ukungena embusweni wezulu? The key ukungena embusweni wezulu. The key is to know ukuthi kungenwa kanjani embusweni wezulu. Ngiyafisa namhlanje ukuthi nginichazele ukuthi umthetho kaNkulunkulu, the commandments of God, is divided into two categories. Umthetho wokuqala noma icategory yokuqala yomthetho kaNkulunkulu is what I call social commandment. I-social commandment umthetho obusa sonke isintu and wonke ama-religion anawo. Ngamanye amazwi umthetho o-general owuthola kuwo yonke ilokhuza, kuwo wonke amabandla, owuthola kuwo yonke iy'nkolo, is a social commandment. Uma ngithi ungabulali, umthetho kaNkulunkulu uthi ungabulali, kodwa ngisho ungaya kwi-Hinduism iyofika ithi ungabulali, ngisho ungaya kwi-Buddhism iyofika ithi ungabulali, ngisho ungaya embusweni, ngisho enkolweni yomdabu iyokutshela ukuthi ungabulali, because it's a social commandment. Uma ethi uNkulunkulu ungebi, neHinduism izothi ungebi, neBuddhism izothi ungebi, nomthetho wesiZulu uzothi ungebi, because it is a social commandment. Uma uthi ungaphingi, neHinduism iyothi ungaphingi, neBuddhism iyothi ungaphingi, nomthetho wesiZulu uyothi ungaphingi, because it is a social commandment. Bese kuba khona i-religious commandment. I-religious commandment, it is a commandment e-identifya ilokhuza i-religion ethize. I-religion ne-religion yehlukaniswe ngama-commandments ayo. Uma ungekho kwi-commandment ye-religion, awukho kuleyo religion, awukho. Ukuze ube sekwi-religion kufanele ukuba ubuswe ngama-commandments ayo, because it is a religious commandment. I-religious commandment yamaHindu ayikwazi ukufana ne-religious commandment yombuso kaNkulunkulu wamaHebheru, awukwazi, because is an identification ukuthi umbuso kaNkulunkulu, how do you identify it? Uwehlusa kanjani kweminye inkolo? Uma ethi uNkulunkulu gcina iSabatha, ukugcina iSabatha is a religious commandment kaNkulunkulu. Ayikho enye ilokhuza i-religion ezothi gcina iSabatha, because it's a religious commandment yasezulwini likaNkulunkulu ogama lakhe uJehova. Amen. Uma ethi uNkulunkulu ungaligondi ila ikhanda, ungasusi isilevu is a religious commandment kaNkulunkulu ogama lakhe linguJehova. Kodwa with due respect, uma ngabe sekufika umuntu echitha i-religious commandment yenkolo, lowo muntu leyo nkolo usuke iqeda. Uma umuntu efika echitha i-religious commandment yenkolo, lowo muntu leyo nkolo usuke eyiqeda, because inkolo nenkolo is identified nge-religious commandments yayo. Now i-problem esibhekene nayo manje eyokuthi sikhuluma ngombuso wezulu. Umbuso wezulu une commandment engashintshi ethi asigcine umthetho kaNkulunkulu. Ayishintshi lokho. Uma usufika wena uthi asingawugcini umthetho kaNkulunkulu, we have destroyed that religion. It's not there. Inkinga ke yethu thina abantu abamnyama, angazi noma kwenziwa ubuphukuphuku noma yini, abelungu bashintsha yonke into. Abantu abamnyama bangamaHebheru, kodwa abazi abantu abamnyama ukuthi bangamaHebheru. Kodwa akakho amanye amaHebheru ngaphandle kwabantu abamnyama, kodwa abantu abamnyama abakwazi. Abantu abamnyama bangama-Israelites, kodwa abantu abamnyama abakwazi lokho. Abantu abamnyama bangamaJuda, kodwa abantu abamnyama abakwazi. Inkolo kaNkulunkulu yaqedwa ubuKristu. Kubantu abangamaKristu bakhonza uNkulunkulu, kodwa ezulwini they are anti yeah they are anti yeah because they are the preachers yokuthi imithetho kaNkulunkulu must be destroyed. And once you destroy umthetho kaNkulunkulu, leyo nkolo ayikho, ayikho. That is the problem. Leyo nkolo uma ngabe immediately udestroya umthetho kaNkulunkulu, leyo nkolo ayikho. That's why sithi ubuNazaretha bufile, ngoba abantu bephula umthetho wobuNazaretha. Therefore immediately uphula umthetho wobuNazaretha, ubuNazaretha bufile, abukho. Immediately uchitha umthetho kaNkulunkulu, leyo nkolo kaNkulunkulu ayikho. So ubuKristu kwakhiwe kwaba inkolo yokuthi ibulale inkolo. And indlela esiziphuphu ngayo amaKristu ahlale uma ngabe efuna ukuchitha umthetho kaNkulunkulu, then they refer to ulokhuza uPaul. But uPaul wayekhuluma noma yini. Uma ungase uyifunde zonke iy'ncwadi kaPaul, kwenye incwadi yofica uPaul ethi akugcina umthetho kaNkulunkulu, because wayekhuluma noma yini uPaul. Kodwa laba babeqonde ukuchitha umthetho kaNkulunkulu babethi uma befundisa ubuKristu bese begxila kulezi incwadi ezidestroya umthetho kaNkulunkulu. Kodwa umthetho kaNkulunkulu, bantwana basezulwini, awudestroyanga uPaul. Umthetho kaNkulunkulu wadestroya ama-Gentiles. Umthetho kaNkulunkulu wadestroya amaRoma. And ngenkathi amaRoma edestroya umthetho kaNkulunkulu, abazange bakufihla. And amaKristu akakwazi lokho. Ukuthi kwashawa umthetho, a creed ethi umthetho kaNkuluNkulu uyaqedwa. Ngingafunda ngesiNgisi kodwa ngizokuchaza isiZulu ngoba ngikubhale na. I renounce all customs, rites, legalism, unleavened bread and sacrifices of lambs of the Hebrews. And all other feasts of the Hebrews, sacrifices, prayers, aspersions, purifications, sanctifications, propitiations and fast. Njengoba sifastile njena sifundele ukuze sironge ngobuKristu. And new moons and Sabbaths and superstitions and hymns. Yonke lamaculo nje kalukhuza kaDavid akavumelekile ebuKristwini. And chance, yonke lokhu kusina nokuhlabelela akuvumelekile ebuKristwini. And observances, no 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 njengoba sisesontweni, and observance and synagogues namathempeli amaJuda akavumelekile, and the food, nokudla kwamaJuda akuvumelekile, and the drinks of the Hebrews. In one word, I renounce everything Jewish, every law, every right, every custom. And if afterward I shall wish to deny and return to Jewish superstitions, or shall be found eating with Jews, or fasting with them, or secretly conversing and condemning Christian religion instead of confuting them and condemning their faith, then let the rending of Gehazi cleave to me, as well as the legal punishment to which I acknowledge myself liable. NgesiZulu ukuthi ngiyawachitha amasiko, izinkambiso nemithetho yamaHebheru. Let us just get there. Ngiyawachitha amasiko, izinkambiso nemithetho yamaHebheru. Umbuzo wami ukuthi amaHebheru anazo yini lezi zinto? Ngoba zonke lezi zinto ezibale lapha ngezikaNkulunkulu uJehova. Yabo. Akuzona ezamaHebheru. AmaHebheru nawo ayifundiswa. Kodwa lapha bazange basho nokuthi kaMose, bathi amaHebheru. Ngiyakuchitha ukudla isinkwa esingenamvubelo. Njengoba njena thina ngomhlangano sidla isinkwa esingenamvubelo, amaKristu adla noma isiphi isinkwa ngoba yachithwa leyo nto ebuKristwini. Ngiyakuchitha ukunikela ngamawundlu kanye nayo yonke imikhosi yamaHebheru. Konke lokhu kunikela ukuthi kufanele kunikelwe kanjani akuvelanga kumaHebheru, kwavela kuJehova. Kodwa athe uma ama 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 Gentiles echitha athi ngokwamaHebheru, kodwa akaze kube ngamaHebheru ngoba ilokhuza yonke lento ebalwe lapha kubalwe izinto ezikuyiTorah, kodwa iTorah iyi-commandments kaNkulunkulu, akusona amasiko amaHebheru. Amasiko amaHebheru ayengasena amasiko amaHebheru ngoba ayesehlale eGibhithe iminyaka engama-400. So amaHebheru ayesephila ngamasiko aseGibhithe, engenawo amasiko. Amasiko amaHebheru aqala mhla uNkulunkulu ebakhipha eGibhithe wabanikeza amasiko akhe. Kodwa amaKristu ama-Romans afika awachitha. Ngiyayichitha yonke iminikelo, imithandazo, ukugxeka, ukulinda, ukuhlambuluka, yonke lento ichithiwe emaKristu. Angeke uyithole emaKristwini. Ukungcwelisa Elokhuzeni ebuKristu ngeke uthole igama elithi ukuncela, alisebenzi. Izinhlawulo noma izinxephezelo, ukuzila nomkhosi wokweshwama namasabatha nezinkoleloze namaculo nokusina. Can you imagine that? Konke ukucula esikufundiswe uNkulunkulu kuchithiwe, nokusina esikufundiswe uNkulunkulu kuchithiwe. In fact, I don't know ukuthi singabantu abanjani. Kwafanele sibone ukuthi amaHebheru abantu abamnyama, ngoba belunga abasini. Asikho isizwe abelungu wawabona abelungu besini. Wawabona abelungu bechanta, chanting, uyabona ukuchanting lokho, ukulokhuza yonke lento eyenziwa. Kodwa isizwe simnyama sonke senza lento, ngisho ungaya koZimbabwe uye kuphi, they will be chanting, they will be dancing. Impilo yethu leyo. Kodwa lapha kuthiwe abangaculi. Bese kuthiwa ke nokuhlonishwa nokusina nokuhlonishwayo. So yonke into ehlonishwayo ngokufundiswa kaNkuluNkulu kufanele ukuthi ichithwe. Namasinagoge, isinagoge amathempeli. So onke amathempeli kaNkuluNkulu achithiwe. Nokudla namanzi amaHebheru, nokudla kwamaHebheru, babengavunyelwa abantu ukuba bedle namaHebheru, babengavunyelwe ukuthi bephuze amanzi amaHebheru. Bayazi abadala abake bakholwa kumaKristu ukuthi uma umlungu noma ngaba umfundisi engaba nani esontweni enze yonke, kodwa ngeke uze uyokudla idina naye, ngeke uze. Mhlawumbe sebayakwenza manje basebesabile lokhu, kodwa kuqala njena wawungeke umnyama, ngisho umfundisi omhlophe engakuthanda kanjani, kodwa ngeke uyohlala etafuleni udle naye. And lento, with our understanding, sicabanga ukuthi isuka manje nesikhathini sabelungu, samaHebheru, I mean samabhunu. No, indala yaqalwa amaRoma, manje sebizwa kuthiwa amaNtaliyane. Ngiyajabula ngoba ne-coronavirus ishaya kakhulu. Ngize ngasho ngathi hawu, kathi nakwaphapha iyashaya. Yonke lento yaqalwa ngamaNtaliyane. Ngezwi elilodwa ngiyayichitha noma yini ethinta amaJuda. Quite surprisingly, uJesu waze wafa eshumayela ngenkolo yamaJuda, kodwa bathi bona bayayichitha yonke into ekhuluma ngamaJuda. IBhayibheli kusuka kuGenesis kuze kuyoshaya kwiSambulo ivangeli lamaJuda. Ngisho iTestament elisha libhalwe ngamaJuda. Kodwa lapha umthetho wamaRoma uthi yonke into ethinta amaJuda iyachitha yonke. So ngamanye amazwi, iBhayibheli from Genesis to Revelation ayikho. That's why amaKristu ejwayele ukuthi inkolo iyangidida, because ufika kupractice enye into ethi uma uyafunda eBhayibhelini, iBhayibheli lisho enye into. Elinye isulumane lathi the problem with many Christians is that they are trained to understand the opposite of what they read in their own book. The problem with many Christians is that they are trained to understand the opposite of what they read in their own book. No. Le nto engiyifundayo lapha uma uzoyithatha manjena-ke usuya ebhayibhelini izophambana kakhulu. Uzofika umbone mina ngigcina isabatha. UmKristu lapha ugcina isonto. Kodwa mina ukuthi angigcina isabatha ngikufunde eBhayibhelini. He is trained to oppose lokhu okubhalwe encwadini abathena ngeyabo. Whenever they go to church they carry iBhayibheli bethi is a holy book. But they are trained to oppose what is in what they say is their book. They are trained to oppose it. But black people are not aware of it. They're not aware of it. Because yinto eyenziwe abantu abahlakaniphile, thina semukela noma yiphi into elokhu. Yonke ke into eyenza ukuthi ubuKristu kuphambane neBhayibheli i-creed, akuyona intshumayelo kaPaul. But to us who quote uPaul, they don't quote this creed. Yabo? Because they are supposed to quote this creed. Because le creed yenziwa ebandleni lamaRoma. Yenziwa ebandleni lamaRoma. And people ababeyiphikisa lento, they were killed. Kubhaliwe lapho ukuthi uma ngabe uphikisana nalento kufanele ukuthi usiwe kwagoqanyawo. And basiwe. Thousands and thousands of Christians, of Jewish Christians were killed. Thousands of Jewish Christians were killed by the Romans, by the Gentiles. But abantu amaKristu manje akafundiswa ukuthi niyazi ukuthi amaKristu kaJesu abulawa. Then base beqhamuka noJesu wabo, isithixo sabo esiwuJesu, base besiqamba ngoJesu ongumHebheru. Uma ungase namhlanje na ulokhuze uhlabe uJesu kumaKristu, athi amaKristu no, uJesu omhlophe ulungile, ngoba uJesu omhlophe isithixo. Akakazi uJesu ebemhlophe. UJesu was a Hebrew, and a Hebrew is a black man. A Hebrew is a ilokhuza laphana kwa-Israel, laphana is a North East Africa. Even isilimi zamaHebheru zifula under iy'limi zabantu abamnyama, zifula under iy'limi zabantu abamnyama. AmaHebheru alapha e-North East Africa, akakho umuntu ongahlala e-North East Africa ngoba kuyashisa. Ngabe bamnyama nabo njengathi, kube baye behlale e-North East Africa. Bamhlophe ngoba bahlala eqhweni lapho kuhlale kumakhaza khona. But why are we so stupid ukuthi sehlulwe into esobala kanjena? Why? Uthi ke umsulumane, they are trained or they are trained to oppose what they read in their own book. All Christians carry iBhayibheli mabesontweni, but they know nothing about what is in the Bible. Ngaphandle kwevangeli likaPaul ayikho into eyaziwa amaKristu, ngoba imfundiso kaJesu is not allowed. But Christians are not aware ukuthi imfundiso kaJesu is not allowed, because imfundiso kaJesu is Hebraic. Imfundiso kaJesu is Hebraic, ngakho-ke ayivumelekile ebuKristwini. So that's why bakha isithixo bese besiqamba igama sokuthi uJesu, kodwa bengayifundi ukuthi uJesu utheni. Kwakhiwe isithixo, safundisa ukuthi uJesu, kodwa zonke insuku kusukela ekuseni udumisa lesi thixo othi uJesu, kodwa uma sekufanele ukuthi ufundise ukuthi lesi sithixo sithini, ngeke ufundise, ngoba lo mthetho uyenqaba ukuthi ukhulume noma ngayiphi into ehlangene nobuJuda. And uJesu wayengumJuda. UJesu wayeshumayela ubuJuda. UJesu wayehamba eya emasinagoge. Kodwa lapha amasinagogi anqatshiwe, amathempeli anqatshiwe, yonke into eJewish is not allowed in Christianity. Christians can say, hayi thina siyazi leyo nto. Yonke ubuKristu kwakhelwe phezu kwenkolo yamaRoma. Konke ngisho njengoba bengakugcini nje isabatha, abanye abazi ukuthi abaligcini ngani, kodwa kwakhelwe phezu kwenkolo yamaRoma. And inkolo yamaRoma created ama-creeds. I-creed umthetho. Bashaya umthetho ukuthi inkolo yamaHebheru ayichithwe. Even kwi-New Testament ngeke ulithole igama elithi Jehova. Because igama elithi Jehova alikwazi kuba kwi-New Testament because uJehova uchithiwe ebuKrestwini. So umehluko phakathi kwamaNazaretha anamuhla nobuKristu ukuthi ubuKristu kushawe kwaba umthetho ukuthi kuchithwe inkolo kaNkulunkulu. AmaNazaretha amhlubukile uNkulunkulu. AmaNazaretha amhlubukile uNkulunkulu njengama njengamalokhuzo amaHebheru ekuqaleni amhlubuki amhlubuki lamhlubuka uNkulunkulu. Kodwa njengamanje ubuKristu abumhlubukile uNkulunkulu kodwa abuma accept as uNkulunkulu. Kuma creed amalokhuza kwakuthiwa uNkulunkulu isithixo samaHebheru. And we as Africans kuwumsebenzi wethu ukuthi sibuyele enkolweni yethu. Kuwumsebenzi wethu ukuthi sibuyele enkolweni yethu. Ngoba ngaphandle kokuthi si-understand inkolo yethu, asibuyele enkolweni yethu isehlule, kodwa sibuyele kuyo. Anganone ngizwa ukuthi. Asibuyele enkolweni yethu isehlule ngoba vele inkolo iyabehlula abantu. Kungcono ukwehlulwa yinto oyaziyo, wazi ukuthi lokhu ngenza isono, kunokuthi ufundiswe ukuthi lento ayikho. Inkosi kuselokhu enikuzwile. Inkosi kusephama kwebaba. Amen. Hlabelela.